Hello ma. Ya mfana wami unjani kodwa? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami mfana wami. Ngithi mina uyamkhumbula u-Aunty Xola ngithi? Eh ngiyamkhumbula ma. Ya ngicela ungilungisele ifayili yami le lapha emadroweni ami ekamereni uzofika u-Aunty Xola ezoyithatha uyezwa? Okay. Ma ay ay ma ngeke yabona ubhuti wakho manje umsikhumba. Hayi ngeke u too much mfethu. Musa ukunaka umalume wakho ngakutshela ukuthi ungamnaki. Hayi uzofika lapho Aunty Xoli ngicela umnikeze ifayili yami. Hayi ngiyakuzwa ma. Bye bye. Ngikuthanda mfethu bye bye. Oh. Hayi! Unjani mke? Hello mke, ngiyaphila mke wami unjani? Oh. Ngiyaphila ona. Lalela oh ngithi useza ngala egoli namhlanje. Hayibo ya ngiseza ngiyanyuka nje namhlanje. Okay lalela kayi mke, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukudlula lapha ekhaya ungithathele ifayili yami leyasemsebenzini. Uyakhumbula? Oh oh ya ya ya. Angikhohliwe ngizodlula khona. Okay, enye into mke ungakhohlwa ukucheck umenzi bandla ngicela ungicheckele umenzi benobhuti uthi umuzi wami bawuphethe kahle yini. Ngazi ngangabathemba mke. Kulungile kulungile ngizoba check. Kodwa uyahleka mke, oh ungifonele uma usubuya khona yes. Okay, ngizokufonela bese kusukile manje. Right, thanks. Bye. Bye. Oh, Ngoni. Awu, Madlamini, ngiyabonga. Manje awusho Madlamini, umshanami la umenza okaze umbone. Oh, umenzi ngimgcine engaphandle ngeniswe uye ngifika. Oh, ungeniswe uyena. Ungaphandle. Ungaphandle. Oh, okay, okay. Okay. Hayi mina angibe ngiyoqhubeka newashing yebe ngiwasha vele ngaphandle. Oh, iwashing. Oh, all right mama, ayikho inkinga. Ey. Ngafila njengomnumzane ngempela. Ngase ngilethela kanje amajuice ngezoso. Hayi. Ikwami la. Unjani boy? Ephilani. Yaphila, ungivuleni. Ngokungena. Ya. Manje. Yebo namhlanje. Uphila njani? Ngiyaphila. Oh, antiza. Hawu hawu hawu. All right. Right una. Ngiyaphila. Inathi ukhumbula uma wakho nje wena. Hayi, kade ushaya ecaleni singimdala phela manje umanje angisamkhumbuli. We mame, uza la sihlaba. Awafaka amantombazane la ngithi. Hawu, Bantu mina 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 ufaka amantombazane. Buka mina bese ubuka lento eshoyo mina amantombazane yabona ukuthi distance ingakanani. Ah, okay, good boy. Hle nobala. Hle nomalume, umalume isikhumba asambheka. Oh, ushilo vele uthobe ukuthi hayi engathi khona ubhuti wakhe. Oh, yeah. Asambe. Malume, Awu, emshana. come on aunt, aunt nangu malume. Sawubona. Yebo ntokazi unjani? Ngiyaphila. Hawu, wemes ongizimali ungilandela ifayile yami wakho lapha ekamereni. Hawu, yazi uThobeka akasho ukuthi unobhuti umZulu oqine kanje. Nentshebe iyahlangana. Yes. Imini indoda yomZulu. Lalela. Yikho isekamereni ufuna senzeni? Noma yini, noma inini, noma ikephi. Singenza noma yini. Noma Yes. Yes. Lalela ngiyazi ukuthi ufuna ukuthinta. Oh, Ungathinta. Ngiyazi ufuna ukuthinta. Ngingathinta. Malume, malume, malume. Mshana, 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 mshana. Mshana, mshana. Menzi ngiyabanga, ngiyabanga mfana. Awungidedela. Malume. Mfana mangazi kwenzakalani la. Ngiyabanga. Ngihambe kahle. Malume yini manje? Mshana. Why unganqazela? Hayi lutho mshana. Malume Sikhumbu, malume Sikhumbu umanzi ebhlukweni. Ye wena, ye wena, unake indaba zakho. Ufuna la ebhlukweni lami. Ye wena, awuphume kumina. Ha. Malume ebhlukweni menziswa yini? Malume. Mfethu. Oh, skipani la. Sini mfethu, wena uhlezi umuncu nje mfethu. Skipani. Mfethu uyazi nami lapha kulowa muzi engihlala kuwona mfethu hlezi kubheke phezulu kubheke phansi. Kuyalinga le nje lapha endlini mfethu. Sedaleni lonke lwakho. Ah, ke mfethu abe sevele bazichamela ni. Siwenze njani? Umalume uSikhumba usevele wazichamela mfethu mfethu. Ah, bese waphatheka kabuhlungu, safisa umbona ke lwakho. Yazi mina nami mfethu ku-right ungamazi. Ngoba ngase umanzi angakucika, akucike, aphinde akucike futhi. Acike kufike ngale. Manje bucanga ukwenze njani yakhe lwakho? Hayi mfethu, umalume mfethu ngine-plan yakhe ukuthi ahambe and wena i-plan ukuthi kumele ubize lezi ngane. Vari ke, Ivale mngani wami. ungadlali ngami nengane. Ngidlala ufonele lezi ngane. Angithusana namba Snake. Ah, phezu kwakhe inawo yandazi boy. Fona mfethu. Yeah. Eh, hello, hello Sne. Ya, unjani? Hey, mina. Eh, buka, akakhumbula lento sesikhuluma ngayo. Isa on. Uyazi nje, drinks on me. Buka, uphathe nombali umngane wakho. Ah, relax nokudla kukhona. Yeah, siphethe big dlala. Sure. That's all. Lalela boy, ungasayihlupha ukuthi ushaya 2 minutes noodles khule khona lenye iphilisi engikuphathele kuthiwa ikamaka boy. Uyibhesi kamaka wena manje. 5 hours uyagebula. Hawu. Madlamini. Oh, Mnguni. Yebo, yebo, yebo ntokazi. Bengisacela ungiwashela la. Oh, ususifinge ungakangaka manje leskipa ko. Kwenze njani? Hayi no, lutho. Nawe nje mase usiwasha usifoloze kanje ungazifuni. Oh, hayi. Kulungile. Akunankinga. Alright. Hayi, ye Mnguni ye. Mama Dlamini. Yebo. Mama Dlamini. Manje usichamele leskipa. Ngisichamele wayibuza kanjani? Sengisho phela simanzi. Simanzi. Yebo, simanzi. Yazi ngisibonanga mhlawumbe sithelwa amanzi. Oh, hayi, inkinga ayikho ke lapho phakathi kwami. Mina ngizocela nje ukuthi wenze kanjena. Bambe nje kanje. Lutho. Ngokukhulu nje ukuzithoba angeke ngikwazi. Oh, okay. No, no, no. Ay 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 inkinga. Iyobe iyobe Madlamini. Lungile, lungile mkhulu. Ngizoyiwashela.